Hi and welcome to Lifestyle with Umate. Lesson to change to be edufunda with Umate. I know you guys could saying trek for long, but then I know it's gonna benefit somebody at some point. So let me not take much of your time and just get to it. Isahluko seshumi nantathu. Vukuzithathe ntombazane. Izingane zonke zakwaNgubane zangena kahle emayunivesi njengokuzimisela kwazo. Zazifunda ngemifundazwe ngoba zazizilomo kwezemidlalo futhi zikhaliphile nasezifundweni. Njengoba besike sasho, uHlanganisani yena waya enyuvesi yakwaZulu, kwathi u-Ethnasia noMelody bona baya kwenye yalamayunivesi abezizwe aseThekwini, kanti uZithelile yena waya eMichigan State University phesheya eMelika. Kuyo yonke le minyaka uNgubane esehlukene nomkakhe ezibhungukele, izingane zona zaziqhuba imfundo yazo. Masiqale ngoHlanganisani ngoba nguye owayebahola emfundweni ephakeme. Waqhuba kahle kakhulu ongoye ngoba kwathi kuphela iminyaka emithathu wabe phase i-BA kuzifundo zesayensi yezepolitiki, esiNgisini kanye nezomlando. Waqhubeka kuzifundo ze-BA Hons ezifundweni zesayensi yezepolitiki ngonyaka wakhe wokugcina ongoye wafunda i-BA Hons. Ufunda nje ongoye uHlanganisani wengamele ibhizinisi lokuthengisa izithelo zezihlahla zabo nodadewabo emshinini wephepha eSappi. Le nkampani yayisayinele isivumelwano sokuba izithenge zonke izithelo zikakotapeya nezomengo ezivunwa nguCele eMpaphala. Kulezi zithelo kwase kwengezwe ngobhatata ngokuhamba kweminyaka. Walandisa leli bhizinisi uHlanganisani ngokuba athenge zonke izithelo zabantu baseShowe kuze kuye koGigindlovu. uHlanganisani wayebuya athole imali yokuqeqesha abadlali beqembu lebhola lasempangeni kanye neqembu laseRichards Bay. Ngale ndlela washesha okaNgubane ukuthola imoto okwakuyiyona eyayimphuthumisa kule misebenzi, ibuye imuse esikoleni ukuze afunde, abuye angene kwezemidlalo. Ngenxa yokusinda kwale misebenzi, uHlanganisani waluleka uVikizitha ukuba alushiye lolu bandlululo ayelokhu ekhononda ngalo. Phela uVikizitha wayefunda izifundo ezifana nezikaHlanganisani kodwa yena ehlala ekhala ngokubandlululwa kwabamnyama eyunivesi ayekuyo. Indaba kaVikizitha yayifana ncamashi nekaCecil Ngwane esencwadini kaMatheson ethi Fighting Years. NoVikizitha wayethi usekhathele ukuncikiselwa nokuba ufanakalona ezikoleni zabezizwe. Wayefuna kabi ukufunda lapho ayezozizwa khona engelona ivezandlebe. Ukufunda kwakhe iminyaka edlule eshumini ezikolweni zabelungu kwase kumcika, esefuna ukuba abuyele esikoleni sabomdabu. Wayengezwa nakuzwa uMthimkhulu N ngeyokufunda kwengane yakhe esikoleni sabomdabu. uMthimkhulu N wayekhohlwa ukuthi imfundo yangempela itholakala ezikoleni. Wayekholelwa ekutheni imfundo yangempela itholakala ezikoleni zabezizwe, kothisha babelungu noma bamaNdiya. Ukufundisa kwakhe amanesi ezinhlanga ezahlukile kwakumkhombisa ukuthi asikho isizwe esihlakaniphe sedlula esinye, kodwa lokho akuzange kuyisuse yonke inkwethu yokukholelwa ekutheni abomdabu ngomva kwezinye. Singakhohlwa futhi ukuthi ukuya kukaVikizitha eYunivesithi yakwaZulu kwakumkhumbuza uNgubane naye owaya khona. KumaMthimkhulu kwakungukuthuthuka ukuya eYunivesithi abezizwe. Lokhu kwenza ukuba uVikizitha amphikise ngokuthi, "Nginempilo eyodwa mama, angiboni ukuthi sengingadlala ngale mpilo yami ngokuba ngincikisela ezikoleni ezingangithandi, ezikoleni ezingicwasayo nezingibukela phansi mina nakho konke okwami, ngoba nje ngadalwa ngimnyama. Akunandaba yokuthi bakubukela phansi, inqobo ukuthi wena uyakuthola yini okufunayo.
Angikutholi engikufunayo lapha ngifunda khona manje, nalapha ngangifunda khona yonke le minyaka. Ngiyakwenyanya lokhu ukukhoseliswa, ukukhekhezeliswa okuphela ngikhosiza abezizwe, ngibenza izithixo bengezona. Angizimisele ukuba ngenze le mpilo yami umhlatshelo ezithebeni zokujabulisa abezizwe. Sengifuna ukuba ngiziphilele mina, ngizikhethele mina ikusasa lami nendawo yami emiphakathini yaseNingizimu Afrika. Nakho-ke engikufunayo angikutholi kulezi zikolo zezifiki. Khona uqinisile, sonke silelwe inkululeko kwabasigqilazayo, besiyisa, besibandlulula, kodwa ukuhlakanipha ukuvuma ukuba unyathelwe ukuze uqine, ukuvuma ukuba udelelwe ukuze ukhule. Ngabazithobayo abayokukhushulwa, ngane yami, ungeke neze uyisenge inkomo ungaqosheme ngaphansi kwayo. Kunganjani umama njengomuntu ofundile asekele lokhu akubekayo ngemibhalo ukuze nami ngazi ukuthi lamaqiniso nemibono akhuluma ngawo yahlolwa, yabhalwa yiziphi izihlakaniphi nosolwazi? Mina ngiyakwenqaba ukuqoshama, ngifinyele ukuze abezizwe badlule, bakhule, badludlubale ngaphezu kwami. Yiziphi lezi zincwadi ezithi thina bomdabu masivume ukunyathela? Angikhulumi ngezincwadi manje ithi, ngikhuluma i-common sense, into ebonwa noma yingane. Mina ngiyenqaba ukuba ngikhulume i-common sense, into ebonwa nayingane, ngoba angiseyona ingane. Yebo, ngiseyingane, ngangibona njengengane, ngicabangisa okwengane, ngenze futhi njengengane. Njengengane ngangithi abelungu namandiya bakhulu ngamakhosi, bazi konke, bahlakaniphile kunathi, banezimoto, imizi emihle, bagqoka izingubo zasesontweni zonke izinsuku ngoba bengcono, abafukuzi njengabomdabu ngoba ngobasi nonkosana. Sengikhulile manje, angisakholwa yonke leyo nto. Sengiyazi ukuthi thina sinje ngoba saphangwa, sabandlululwa, sagqilazwa yizo zonke izifiki. Sengiyazi manje ukuthi sililadi lokucaca. Zonke izizwe zigibela ngathi ngoba, njengoba kusho imibhalo kaMalcolm X, kaMartin Luther King, kaBantu Biko, kaVumbi A.J. Luthuli, Dkt. L. Dube, nekaMarcus Garvey. uMarcus Garvey wahamba umhlaba wonke wathola abantu abamnyama begqulezwa yonke indawo. Yikho lokho okwenza abone ukuthi kuhle anikele ngayo yonke impilo yakhe ekukhuleleni abantu abamnyama. UBiko ukusho kahle ukuthi akulona iqiniso ukuthi abelungu mabathathe izindawo eziphambili enhlakanipheni, bese bona besifundisa njalo thina babomdabu besenza abafundi abangahlakaniphile. Angibafundi oBiko kanje nalezi zincwadi zenu hlanganisani, ninohlanganisani itu. Nawe kuhle uziyeke lezo zincwadi, zizokududa ikhanda ungene kwezepolitiki engayindawo. Hlukana nalezi zincwadi itu. Futhi leli gama likaVikizitha lohlanganisani angilithandi. Ngithanda kabi ukuba ngikulalele njengomzali wami. Ngiyazi futhi ukuthi kuthiwa hlonipha uyihlo nonyoko ukuze izinsuku zakho zande ezweni. Ngizimisele ukuba ngikwenze lokho, kodwa hhayi uma abazali bami bephenduka isitha kimi. Ukuthini lokhu ithi? Thina sesiyizitha zakho manje uma sikwetha igama eliphucukile, sikukhethela nezikolo ezingcono. Wena uzethe igama lamaqaba futhi ufuna ukuya kuyunivesithi ephansi. Khawusho ngani uma kuwukuthi iyunivesithi yamaqaba njengoba kusho obasi benu? Khawusho ngani ukuthi iBush University yenu ngeyamaqaba, iphethwe yisiqhaza saseMsinga? Khawusho ngani ukuthi yi-Tribal University njengoba kusho oHubhu bohodoba abafuna ukuba sizizonde konke okwenu? Zikhonkothe izinhlamba namagama obasi benu. Uma ngiya eyunivesithi yamaBhunu, i-Rand Afrikaans University, noma eyunivesithi yamaNdiya, i-Durban Westville, noma ngiya eyunivesithi yamaNgisi, i-University of Natal, kulungile ngoba lawo akuwona ama-tribal universities. Uma kukhona amanga aluhlaza, yiwo lawa
akhonkotha ngobasi benu besitshela ngama-liberal universities. Ayikho i-liberal university eNingizimu Afrika. Funda i-Fighting Years ma uzobona umonakalo owenziwa ngobasi benu becwenga iziqheqhe zabafundi abamnyama bese bezisaphaza kundumalo nendangalo. Ithi ukuthathaphi lokhu? Yini ukhulume kanje nami ngingumzali wakho? Ngikuthola ku-Fighting Years. Funda ngabafundi abakhaliphile abamnyama abaya eWitwatersrand University. Funda ngosizi lwabo khona uzokhulumela phezu kwamaqiniso uyeke ukukhonkotha ngento ongayazi. Ukuthini ukuthi ngiyakhonkotha ngingumzali wakho Ithu? Ngisho ngoba ngizwa izwi labakusasazelayo. Yisho ukuthi ayikho into eyake yaphathwa ngabomdabu yalunga. Qhubeka uyethuke e-University yakwaZulu. Bethuke ubuzwe bethu njengoba kwenza obasi benu. Okumanje basathule ngoba sebafundisa nina belungu abamnyama ukuba nichaphe abantu bakini ngezinhlamba zamankengane. Yisho ukuthi amagama ethu omdabu ngeweziqhaza namaqaba njengoba kwakusho lamakholwa mbumbulu ezifiki. Uvikizitha akulona igama lamaqaba, kodwa yigama lomdabu elikhuluma nami liyangiyalela into kufanele ngiyenze emhlabeni. Amagama esintu akuwona amalebuli angenangqondo. Ngamagama afukeme imilando yekakade nekusasa lethu. Izingane zakwethu empaphala zathi nginguvikizitha. Kwaba sengathi zingithela ngezibonkolo. Manje sengiyehluleka ukuba ngivume ukugaselwa ngingakaviki. Ugasela ubuntu bami ngaleli gama lesilungu owangetha lona. Mina ngingumZulu, ngifuna igama lesiZulu. Kusukela manje yazi ukuthi ukhuluma novikizitha. U-Ituneja samgqiba empaphala mhla umkhulu engithela ngenyongo. Bengithi ngikutshelile ukuthi angizithandi lezi zincwadi ozifundayo, futhi angiyithandi le mfundiso yakho yasempaphala kohlanganisani. Uma usahleli kowami umuzi futhi udla okwami ukudla, uzokwenza lokhu mina engithi kwenze njengomzali wakho. Kangimangali ungayithandi le mfundiso, futhi ungazithandi izincwadi zethu. Ingani zikhuluma iqiniso? Phela iqiniso alithandeki mama. Umhlaba walibulala iqiniso waliphanyeka emthini wehlazo. UDu Bois encwadini yakhe iDark Testament uthi isifo esikhulu sabelungu ukwesaba iqiniso kanye nokukholwa ukuthi amanga asebenza kangcono. Lesi sifo siyathelelana. Sekwaba khona nabomdabu abalesabayo iqiniso ngoba bebona amanga abaphumelelisayo abanye. Thina nohlanganisani siyakwenqaba lokho. Uma umama ethi akazithandi izincwadi kanye nemfundiso yohlanganisani uyaphosisa. Empeleni iqiniso ukuthi umama uyalisaba, futhi uyayesaba le mfundiso yamaqiniso, kanti ungesabi lutho ma. Yilo iqiniso elizokukhulula. Njengamanje amanga akhokha kahle eNingizimu Afrika. Yikho lokho okwenza ukuba uhubhuhubhu babe mikhabakazi. Hhayi ngane yami, musukhuluma kanje uyangethusa. Ngiyabonga uma usukhuluma iqiniso mama. Ngiyazi ukuthi lona iqiniso liyethusa, ungethuki. uMartin Delaney uthi yenqaba ukugitsheselwa muntu omnyama, sekuyantwela ezansi. uMalcolm X uthi masizikhulule noma ngayiphi indlela ephumelelayo, singavumi ukudonswa ngekhala. Nami ngokuzikhulula noma ngayiphi indlela ma. Noma lokho kusho ukuthi ngizophelelwa yindawo lapha ekhaya. Ngiyazisa ngalaba baholi abamnyama baseMelika. Bazosonela izingane zethu. Bayeke wena Ithu ngoba thina asikukhuliselanga le mimoya. Uze ungakhohlwa wena ukuthi uphuma ekhaya elinjani. Khawufani uzithelile. Ngingeke ngakhohlwa ukuthi ngiphuma ekhaya elinjani. Ngingakhohlwa kanjani ukuthi ngiphuma ekhaya lamagwala anikela ngezingane zawo kwabezizwe ukuze zibe ngumhlatshelo wobandlululo. Amagwala abalekela amaqiniso aze abalekela ngisho izithunzi zawo. Ukhuluma kanjani nami uma ukhuluma kanje ngingumama wakho Ithu? Uthi yindlela yokukhuluma nomzali wakho leyo? Yiyo kanye ma.
Phela kunesikhathi sokukhuluma kusuke ulwembu lobungane nokungazi emehlweni umuntu awabone amaqiniso. Kuliqiniso ukuthi oHlanganisani no-Uzithelile bangcono kunathi ngokuzalwa, ngokwenza, nangokucabanga, nangokufunda. Bazalwa ngabantu abamela iqiniso. Ukwazi kanjani lokho uyingane Ithu? Ngikwazi kahle ngoba uyise woHlanganisani wamtshela umama kaHlanganisani ukuthi ngeke amshade. Mhlawumbe kwakubuhlungu lokho ngaleso sikhathi, kodwa ngoba wamshiya wakwazi ukuthi umama kaHlanganisani athole omunye umuntu owayemthanda wasemshada. Le nto yenu mama yobugwala nokuphosisa ayisebenzi. Uphi ubaba bobugwala bakhe nobugwala bakhe? Namanje undinda umhlaba wonke ekhuluma amaphosisa ezenzisa. Kuyoze kube nini ubaba ebalekelana noqobo lwakhe? Yini asifunze ububaba obuyinkohliso? Akafake ngani isehlukaniso kucace ukuthi umi kuphi ma. Musa ukhuluma izindaba zabantu abadala uyingane Ithu. Indaba yami noyihlo indaba yethu, akuyona indaba yezingane. Into engiyibonayo ngawo ukuthi awubongi ngakho konke esikwenzele khona lapha ekhaya. Sakusa ezikoleni ezingcono manje sesikusa enyuvesithi engcono kodwa awubongi. Konje yiyiphi inyuvesi engekho semgangathweni? Masiyeke ezikole siqedele le ndaba yokuthi uyingane ukhulume izindaba zabantu abadala. Banifundisa lokho esikoleni? Kubuza umamthimkhulu amathonti omjuluko engamabhodlana ekhaleni. Indaba yenu nobaba yindaba yethu sonke lapha ekhaya. Uthando, imfudumalo, intokomalo yethu lapha ekhaya incike kule ndaba othi wena ngeyenu. Kuhle ukwazi ukuthi akuyona indaba yenu nodwa, kodwa indaba yethu sonke. Kwazi lokho ma ukuthi uma uthatha inoma yisiphi isinqumo ngale ndaba, wazi ukuthi umphumela waleso sinqumo uyasithinta nathi. Isinqumo esenziwa ngubaba sokuba abaleke ashiye ekhaya akuyona indaba yabantu abadala, indaba yethu nathi esesikhuma lobubuntandane ubaba ephila edla amabele. Noma kunithinta nani ukuhamba kukayihla, angiboni ukuthi kufanele ngiyikhulume nani le ndaba yethu. Le yindaba yabantu abadala. Kufanele uyikhulume nathi le ndaba. Ungayikhuluma noma nobani uma ungayikhulumi nathi. Yithi kuphela izingane zakuleli khaya. Konke enikwenzayo nikwenzela thina. Siyakwazi lokho. Yikho sakhipha imali eshisiwe sasanisa ezikolweni zabelungu ukuze nithole imfundo engcono. Yikho sanithengela leli khaya sanikhipha eMlazi elokishini nazohlala ku-posh suburb. Yikho sinigqokisa izingubo eziphambili. Uthini ngokusinqunulisa imuva ubuntu nekakade lethu? Singathi siyini thina lapha ekhaya? Singabelungu abamnyama, amakhaladi noma ngamanje? Uma singabomdabu ziphi izimpawu zobuzwe bethu? Aphi lamadili abomdabu athanyelwa yizindimbane zabantu? Baphi ontanga bomdabu? Ziphi izihlobo zomdabu? Kukho konke mayazi ukuthi mina angiyena ubaba odla ngejubane uma izinto zizimbi. Mina ngiyazihlangabeza izitha ngilwe nazo. Ngilwa kangcono uma kukhona abangishayela ihlombe, futhi bengihlomisa bengiphosela nezinduku uma kufanele. Akekho oshayela mina ihlombe laphaya esikoleni. Angisayi esikoleni ma. Kusasa ngiya koHlanganisani ongoye. Sizobonisana nayo ukuthi ngizofunda kanjani ngonyaka ozayo. Awu ongoye Ithu, bengimbikele nje umama, bengimbikela nje umama, bengingambuzi. Ngiya ongonye kusasa. Ngiya kwabakithi abangithandayo, abangemukela njengomuntu belindele njalo ukuhle kimi. Washo wasukuma uVikizitha waqonda ekamelweni lakhe. Wagcwalisa isikhwama sakhe esikhulu ngezingubo. Wathatha insipho, indwangu yokuhlamba ubuso bakhe kanye nesixubha mazinyo wakupakisha. Wayazi ukuthi wayethe uzohamba kusasa. Wakhumbula ukuthi kuzoba buhlungu ukwehlukana nokushiya udadewabo. Wasenquma ukuba asale esehamba khona ngaleso sikhathi. Waphuma wabamba ibhasi eya edolobheni lapha athola khona amatekisi eya Empangeni. Esongoye uVikizitha wahlala noHlanganisani esikoleni engakamlungiseli umsebenzi e-Alusaf.
Njengomuntu wezemidlalo futhi owayeziwa kakhulu eNatal, kwaba lula ukuba uVikizitha athole umsebenzi. Wayengena ngale'si-3 ntambama aphume ngele'si-11 kuSihlwa. Isikhathi sakhe esiningi wayesichitha emtatshweni wezincwadi zasoNgoye efunda izincwadi ayekade athanda ukuzifunda. Babehamba noHlanganisani naye owayesebenza amahora 4 ngosuku laphaya e-Alusafa, eqale ngele'si-3 ntambama aqede ngele'si-7 kuSihlwa. Wayewenza kuphela amahora ayisishiyagalombili ngosuku uma umsebenzi wesikole ungemningi. UVikizitha yena wayesebenza iviki lonke izinsuku ezinhlanu ngesonto. Noma wayengakangeni esikoleni, uVikizitha wayesebenzisa izindawo zesikole ukulolonga umzimba, abuye angene nasezemidlalweni yesikole. Ngale ndlela wayibona impilo yakwaZulu ingcono kabi kunempilo yaseLalusha. Ukuba noHlanganisani kwamkhulisa ngengqondo nangokwenza. Wayembhalela unina njalo futhi abuye amthumele nezimpahla amthengele zona. Wayekubeka ngokusobala ukuthi abaxabene yize bebuka izinto ezithile ngezindlela ezahlukene. Wayemmema uma kunemidlalo, anxuse nokho ukuthi angamphoxi kuHlanganisani uma eza. Kwaya noMthimkhulu N wasambuluka wakwemukela ukuba songoye kukaVikizitha, futhi wayemukela noHlanganisani njengongubane ohlakaniphile. Kwathi ngonyaka olandelayo noVikizitha wangena ngokugcwele oNgoye. Wafunda kodwa wangayeka ukusebenza kwa-Alusafa. Wayengena yena ngele'si-3 ntambama aphume ngele'si-7 kuSihlwa, kahlanu ngesonto. Kwamthokozisa ukufunda kwakhe oNgoye uVikizitha, ezizwa esekhaya phakathi kwabafundi bomdabu, endaweni lapho abomdabu babengebona ofana kalona. Izifundo zakhe zazifuna ukuba asebenze kanzima ngoba nakhu wayethathe zaziningana kunokujwayelekile. Zonke izifundo zakhe zazikusayensi yemvelo, kodwa wengeza ngokufunda ngezomlando. Kwaba nesidididana ngenkathi uphiko lwakhe lungafuni ukuba ahlanganise ezomlando kanye nezesayensi yemvelo. Bamchazela ukuthi ngeke lolu phiko lusifake lesi sifundo ngaphansi kwesayensi yemvelo. Wachaza uVikizitha ukuthi yena akafundeli isitifiketi kodwa ufundela ukwazi. Kwakumenelisa ukuba ezenze ezomlando yize zazingezukungena esitifiketini sakhe. Ungena nje esikoleni oNgoye uVikizitha uHlanganisani usenza unyaka wakhe wesibili kuzo ezomlando kanye nakwezesayensi yepolitiki. Ngonyaka wokuqala uHlanganisani wenza izilimi ezintathu, isiBhunu, isiNgisi kanye nesiZulu. Wayezithanda izilimi, ekuthanda ukufunda izincwadi zesiBhunu, ethi zifingqiwe zacosha ngisho kusiJalimane. Lokhu kufunda izilimi ezintathu kwakwenza ukuba ayiqhathanise imibhalo yalezi zilimi. Kumkhathaza kakhulu ukubona intsha ilubekela phansi ulimi lwesiZulu. Lezi zilimi ayezenza wayethanda ukuba zibe yisendlalelo sezifundo zakhe ezisemqoka ezomlando kanye nezesayensi yepolitiki. Kwathi lapho kufanele akhethe khona izifundo ezisemqoka zakhe wakhetha ezomlando, isiNgisi kanye nesayensi yezepolitiki. Noma wayengathanda ukuba afake umdlalo othile kuzifundo zakhe noma afake isayensi yemvelo, uHlanganisani kwatholakala ukuthi akululanga ukuzididiyela kanjalo. No-Uzithelile naye wayeqhuba kahle eMichigan State University lapho wayezithola ephakathi kwabafundi abayi-45,000 bephuma kumazwe ngamazwe emhlabeni wonke jikelele. Ukuba seMichigan State University kwenza ukuba uZithelile agcwalise isifiso sakhe sokuba azibone ngamehlo afundiswe nguDkt Dallin Clark Hine, ayekade efunda izincwadi zakhe. Yayithi lapho ingane yaseMpaphala izifundela iBlack Woman in White kaDkt Clark Hine ihlangabezane namagama athi "a convergence of critical forces including the high incidence of morbidity and mortality gave impetus to the creation of a separate network of black hospitals and nursing schools." Noma kuthi lapho ifunda iBlack Leader of the 12th
20th century imthole udokotela Kleckheim ethi Stupa's patience had grown thin. She wanted results, not promises or resolutions. Le ndlela ayibhala ngayo okaCleckheim yayenza ukuba uZithelile bazakhele isithombe sabo ngalesi sithandwa sabo iqhawukazi elimphisholo lakwaMfundo. UZithelile wayekade azitshela ukuthi lo Kleckheim ngumphongolo weklopa lomlilo, ngumkabayi kajama uqobo lwakhe. Ukuba mfushane ngesidumbu nokumoyizela kukaCleckheim engakawuvuli umlomo kwathanda ukumdumaza uZithelile, owayewele izilwandle ukuze othe le mbuthuma ayeyizwa ivutha ezincwadini zayo. uZithelile wathatha ikilasi lika-6746 dokotela lika-Dalen Kleckheim ngekota yokuqala afika ngayo. Wayeselinde leli thuba iminyaka eminingi. Kwathi lapho eseqala ukufunda usolwazi Kleckheim wakhuluma ngo-widening the epistemic terrain to include diverse epistemic agencies, which are often decentered, dismembered, demined, devalued, and discarded into the limbo of muted voices. Kwathi uZithelile makaphakame athi amen. Ingane yasempaphala yehluleka ukuzibamba yazidedela izinyembezi zehlela ephepheni elaliphambi kwayo. Ayithathanga manothi ngoba yayingezwa lutho. Nkosi yami. Wayeziginqa izimbokodo zo-standpoint epistemology, interaction scholarship, Slavocracy and phallocracy oCleckheim kungathi ubhodloza ubone. uZithelile wafana nomuntu olalela umculo wolimi angalwazi, ebuzwa ubumnandi bengoma, yize engawezwa amagama wokuthi athini. Wezwa uZithelile nokho ukuthi uphakathi kwenqaba okwenziwa kuyo izikhali kuleli kilasi likaCleckheim. Wayekholwa ukuthi wophuma kula makilasi kalo solwazi esehlome ephelele. Lesi sifiso sika-uZithelile safezeka ngoba kwathi kuphela iminyaka eyisithupha wayesethatha amakilasi amahlanu kuCleckheim, naye esezivetezela ngo-Dismembered, Erased, African Women in South Africa. Ngaleyo nkathi uZithelile wayesene-MA ku-Women's Studies, futhi enza i-MA ku-Computer Science kanye ne-PhD kuyo i-Women's Studies. Wababhalela abafowabo uZithelile ebatshela ukuthi yena izifundo zakhe ezisemqoka yi-Computer Science nesifundo ngabesifazane, Women's Studies. Lezi zifundo zika-uZithelile zazixubene nezifundo zesayensi yemvelo ngoba wayenza no-mathematics no-statistics. Uhlelo lwezimfundo zakhe lwalubaxaka oHlanganisani noVikizitha, bengazi nje ukuthi kanti kufundwa kanjani eMelika. Kubo kwakungathi kuyabondwa eMelika, futhi nezifundo eziningi ngakho abafundi banokuzikhethela lokho abakuthandayo. Kwathi lapho uHlanganisani esenza umnyaka wakhe wokugcina ku-BA, uVikizitha enza umnyaka wakhe wesibili, bathola le ncwadi ivela ku-uZithelile. 1482 University Village. Zingane zakwethu, ngivumeleni ukuba ngiqale ngokunikhumbuza ukuthi nina niyisizukulwane sokugcina sombuso wobugqili. Nina niyisizukulwane sokugcina kulesi senshuri efayo. Nina niyisizukulwane sokugcina emzabalazweni yabomdabu. Uma sesiwela le senshuri, kuhle siyiwele nezilokotho, izinjongo namagalelo amasha. Ngiyazi zingane zakwethu ukuthi njalo uma niya empangeni noma niphuma ekhaya eShowe, nibona izindimbane zabesifazane zihleli emgaqweni zikhongozela amasenti kubathengi bezithelo nemisebenzi yabo yezandla. Ngicabanga njalo ngalabo mame ngizibuze ukuthi koze kube nini abantu bakithi bekhuma lobu bumpofu nokuhlupheka.
kungikhanyela kahle ukuthi nembule amaqiniso nibabuke obala abampofu nokugqilazwa okuhlotshiswa kuhloniphiswe ngokuthi kulungile ngoba kuyi-informal sector. ENingizimu Afrika ubumpofu siyabembesa sibubuze ngokuthi yi-informal sector njengoba sembesa ukuphangwa ngokuthi yi-separate development yezabelo. Lo kuyoliswa kwamagama koqedwa yimfundo zingane zakwethu, kodwa hhayi manembe emfundo eniyithamele lapho ekhaya. Njengoba ninomsebenzi omkhulu wokuba nisuse bonke labo mame abagazingwa yilanga, zimvula, imimoya nezinhlupheko behleli emgwaqweni kusekela ongoye kuze kube emgababa, kuzodingeka ukuba niphume nizophondla ngapha kwelaseMelika. Sidinga ukuba siphume emfundweni yobugqila namanga singene emfundweni yenkululeko. Le mfundo iyodinga izithako ezinohlonze nezibukhali zasemazweni akhululekile angaphandle. Ngeshwa angilazi elaseJapani, elaseJalimane noma elaseFulansi. Ngiyakholwa nokho ukuthi ukuphondla kulamazwe kanye naseMelika kosisiza ekuthuthukiseni izwe lakithi. Okungikhanyela kahle ukuthi le mibele yasekhaya kanye neyaseNgilandi esikade sincela kuyo isifunza ubutha obusenza iziyothotho nezinamba zokugqilazwa. Zamani-ke mabovu amahle ukuba nifune izindlela zokuphuma niye kulamazwe engiwabhale ngenhla, nami ngizonilekelela ukuba nginihlwayise izindlela zokuba niphume. Okungikhanyelayo mina ukuthi lapha eMelika inkundla yolwazi yenabile, yajula ngezimpande, yasho ngentululwane yezakhalwazi. Uma ngithi yenabile ngiqonde ukuthi lapha eMichigan sinamanyuvesi adlule kwayi-10. Edolobheni laseMichigan State University e-East Lansing sinemitapo emithathu, eyaseyunivesithi, eyahambayo kanye neyomphakathi. Konje mingakhi imitapo kwadlangezwa? Le mitapo yalapha inothile, anezincwadi ofunda kuzo ukuthi wathini uDkt J.L. Dube ngowe-1886 noma ufunde ngoDkt John Nembula oweza lapha eMelika ngowe-1866 ezohumusha iBhayibheli kanti usezofundela ukwelapha waseba ngudokotela. Uthini umtapo waseyunivesithi yakwaZulu ngoDkt John Nembula, ngoDkt J.L. Dube noma ngo-R.T. Caluza, nezifunda zaseMichigan State University, MSU, zendlalekile. Kulezi eninazo nina lapho nazi thina esengeza ngazo lapho e-MSU: Advertising, Aerospace, Agricultural and Extension, Education, Agricultural Economic, Agricultural Engineering, Agricultural Technology and System Management, Agricultural and Natural Resources, American Thought and Language, Animal Science, Audiology and Speech Sciences, Building Construction Management, Computer Science, Crop and Soil Science, Family and Child Ecology, Finance and Insurance, Fisheries and Wildlife, Food Engineering, Food Sciences, Food System Economics, Forestry, Horticulture, Hotel, Restaurant and Institutional Management, Human Environment and Design, Human Nutrition and Food, Journalism, Labor and Industry. Guys, anything okay, Labor and Industrial Relations, Management, Marketing and Logistics, Material Sciences and Mechanic, Military Science, Resources Development, Studio Arts, Telecommunication, Theater, Urban Planning, Veterinary Medicine kanye Women's Studies. Kufanele ukuba kunikhanyele uma niqhathanisa izifundo zenyu kanye
nalezi thina esizengeza kwezenu ukuthi le yunivesithi yenu umbangandlala. Konisiza ngani ukuba nazi ifilosofi nesingisi kodwa ningazi ngomhlabathi kanye nokulungisa ukudla? Impi yabomdabu e-Afrika yonke isebhodweni, kodwa i-Afrika ibambe umebuzo ngokufundisa izingane zayo ukugedeza ngezilimi zabezizwe, imilando yabezizwe kanye namasiko abezizwe. Sidinga imfundo ethintene nokulondwa nokuphathwa kwengcebo yemvelo. Sinayo ingcebo yemvelo, kodwa asikwazi ukuyiphatha nokuyisebenzisa, futhi asifundiswa ngalokho. Ohodoba bale mfundo yethu bakholwa ukuthi ifa leziphukuphuku lidliwa yizihlakaniphi. Sithi kanti nalezi zifundo bese siba nalamakholeji amathathu khona lapha edolobheni. Lamakholeji yi-Lansing Community College, yi-Devonport College kanye ne-Cooley Law School. Umfundi uyakwazi ukufunda kulamakholeji ukuthi lezo zifundo zasekholeji zemukelwe yunivesithi akuyo. Ngizokhumbula ukuthi mina ngenza i-aviation flight training e-Lansing Community College. Ngizothi ngibuya ekhaya ngizoba senginezincwadi zokushayela ibhanoyi. Ukube nani nila ngabe ningena kulamakholeji nicoshe noma yini eningathanda ukuba niyifunda. Angazi noma niyabona yini ukuthi imfundo enganenzi ukuba nakhe imisebenzi ukuze kusizakale uquqaba olungenamsebenzi, kayimfundo yalutho. Imfundo engavuli amathuba yakhe amathemba kuzakhamizi ayimfundo yalutho. Imfundo engasusi abampofu ekubolekeni kolayini bokufuna imisebenzi kuyimfundo yalutho. Imfundo engasiza abafundi ukuthi benze kangcono nakakhudlwana kukho konke abakwenzayo ayimfundo yalutho. Imfundo yokubhidliza, ukucevuza nokuvekeza kodwa iyisifundo esinolaka nomonakalo odlula i-AIDS. Uma ngithi imfundo yaseMelika inezimpande ezinde eziyenza ukuba ijule, ngiqonde ukuthi le mfundo ithathela emilandweni emidala yakhele kule milando ukuze isizwe singakhubeki lapho kwakhubeka khona okhokho baso. Ngikhulume ngo-Dr. L.J. Dube kanye no-Dr. John Nembula eyethi imfundo kayikheli ezihlakaniphini zezihlabani zakithi, noma yakhela kubahlakani bemvelo kanye nolwazi lwemvelo. Kungathi zonke izizukulwane kwabomdabu zakha kabusha, zikhubeke khona lapha kwakhubeka khona okhokho bethu. Lokhu kwenziwa yile mfundo engezekile yajula ngokuncela ebuhlakaniphini bemvelo. Yibo lobuhlakani bemvelo obenza ukuba isizwe sakwaLuthuli sithi indawo yaso kuse-Uwuthongathi. La mazwi babewabhekise enkosini uShaka. Kufanele la mazwi abheke kubo bonke abantu abafundile namuhla ukuze bazi ukuthi bawutho ngenxa yentukazane olumnyama. Pho ulwazi lwezifundiswa zakithi kalwakhelwe phezu kobuhlakani bemvelo. Lungulwazi olungenazimpande. Lolu lwazi aluqali kwesikwaziyo luqhubekele kwesingakwazi, kodwa luqala kwesingakwazi luye kwesingakwazi ngoba asiqalanga kahle. Isahluko sokuqala part 1 ngizophinda ngichubeke, siyikhathe phakathi incwadi ka-Uzithelile, kodwa-ke ngizoyenza i-summary emva kwalokho ukuze wonke umuntu a-understand-e, kuningi kakhulu.